Guys, amaphoyisa afuna le nsizwa-ke edrayiva ngale ndlela ilayishile iy'ngane zakwethu. Kuthiwa-ke lo muntu okubeka engcupheni abantu akabalayishile. 2, futhi uphuzile. Noma-ke yena kungakhombisi ukuthi uphuzile, kodwa injabulo yakhe ibeka abanye abantu engcupheni njengomshayeli and indawo iyanyukela. Mangase kuthiwa yena uyaqhuzuka uyawa, imoto isala yodwa ivele icishe ihlehle ibuyele ezansi. La bantu akahamba nabo ngabe besengcupheni. Mina-ke nawe bengathanda sihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Kugxekwa umshayeli indlela ashayela ngayo. Mina-ke nawe ngani zakwethu asihlangane kwi-comment section sizwe uvo lwakho. Siphinde sihlangane nakwi-video elandela siniphathele lezi ndaba nezinye. Danko, bye. Awukho right wena.